Akwengibingelele enhlana sezantsi inkalo zonke nabo bonke nje abathengi bamadatha nabo bonke abahlali phela eceleni kwama-Wi-Fi wabelungu. Ngifuna ukuthi namhlanje njengoba kuli Monday ngiphuma ngila endaweni yaseMpumalanga ePiet Retief. The good news engehlele nengiyitholile namhlanje kuthe ngomhla ka-11 ngomhla ka-14 kuFebruary bekunama election lapha eNewcastle endaweni yaSosizweni. Sakhuluma ukuthi ngatshela abantu noma intsha yalapha eWard 11 ukuthi kuzoba nomsebenzi ozovela la ezimayini lezi engisondelene nazo phela. Njengobani phela ngiye ngabala lapha kuzofuneka abantu abazo-operator imishini, ama-dump truck, ama-excavator, ngabala ngenhlanhla enkulu-ke ngoba ngikhuluma ngenze bakhona-ke sesi abanikeza ama-license, ama-operating license entsheni. Ngifuna ukuthi-ke sekwenzekile ngila endaweni yaseMpumalanga ebengizokucela nebengizokufuna ngikutholile kwenzekile. Ngeke ngigcine ekutheni sizothatha laba esibenzele ama-license kuphela noyenzile i-license noma onawo futhi mhlawumbe wawenza noma ngabe kuyiphi indawo kodwa as long ekhona la eWard 11 hayi phela ingani sifuna ukuqeda phela lobubha, sifuna ukuqeda phela lenhlupheko, sifuna ukuqeda futhi lento yokuthi kube nabantu abama ey'tradini emini ebusuku uthothi iy'trada azisakhoni nokuphefumula zicinene. Ngifisa ukuthi siyiqede leyo nto. Umlomo ongathethi imanga lo umenza izinto zenzeke, kuzokwenzeka especially entsheni yalaphana eWard 11 njengoba engangishilo noma kanjani abangibone noma asixhumane ngendlela futhi besixhumana ngayo, bayazi besixhumana kanjani, bayazi futhi ukuthi iyiphi inamba ebesiyisebenzisa. uNkulunkulu anibusise phela, niphile udokotela njalo lo umncwabi yahlehla hayi phela ngigqokele nje njoba kade ngize la kade ngize khona hayi ukuthi sengumkhonto. Mana ngikutshela kusuzobeza bethi hayi udokotela usomkhonto. Angabi umkhonto. No angabi umkhonto. uNkulunkulu akubusise uphile nje phela nawe. Bafowethu anginibingelele, ngicabanga ukuthi abantu ngoba bebahle kanje behlobile bafowethu ngibona abaphethe ilenasi bangene ngokusemthethweni namhlanje emgwaqeni. Ngicabanga ukuthi ke ngizotumula nje noma ubani ozokhuluma esho ukuthi bekunjani namhlanje njengoba bephethe izinto ezinhle nje kanje. Ngiqale ngawe Madlamini lapha newivu uthini Madlamini? Mazwani. Namhlanje kuyi-7 zika-February siwaziluthola ilenasi from iMatas Driving School. Sithola ilenasi u-code 14 ilenasi yakhona. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyithathe nje engitomule insizwe eyodwa ngoba kumele kutonyulwe phela nangapha insizweni. Mhlawumbe ke Shabalala ungathini ukukhuluma nje namhlanje? Siyabonga kakhulu bafowethu engikhulume lapha nangu umphathi wenu engimbonayo ukuthi ke kuhleleka izinto zibe kanjena Nkosi yami ebambisene naye ubaba Dr. Dlamini la babuzongo ngiyithathe nje intambo ngiyibhekise kuwe ungathini osukwini la namhlanje? Ngiqale nje ngibingelele inkumbi zonke zabalandeli balolu hlelo esikhulu. No, siyabonga kakhulu lolu uhlelo beqalwe ubaba Dlamini indoda-ke evamise ukusebenzela abantu ngokweqiniso, indoda ezonda indlala. Lokho ekwenzile ithe ayilekelele bonke abantu abasha lapha ku-Ward 11. So siyacela kakhulu wonke umuntu ephume ngobuningi bakho beyovotela ubaba Dlamini ngomhla ka-14 kuFebruary njengendoda ekwazi ukwenza izinto zenzeke emphakathini. Nabo ufakazi siyabona abantu abenzisile ama-learners. Namanje-ke i-program iyaqhubeka kakagcinile, uyaqhubeka kwenzisa wonke umuntu ewadini. Kuningi iy'nhlela nazo ezinye sisazoyidalula kodwa nje kwamanje i-program yakhe nabo ufakazi siyabona abantu bephasi learners ngaphansi kokusebenzisana ne-driving school okuthiwa iMatas Driving School eliphethwe umuntu wesifazane okuwuphumelele wakwamhlongo.
So siyabonga kakhulu, siyathokoza kakhulu, siyanqonqoza sithi nje ubaba Dlamini abantu abenza iqiniso, ogogo nomkhulu nabantu abasha abaphume beyomvotela ngokweqiniso ngoba usekwenzile okubalekile emphakathini, usekwenzile intuthuko yakhanda iqalile, uyaqhubeka nayo kumanje. Ungakwenzile wakhiphile ngishamafutha aselesisi imndeni eminingi kuningi esingakubala kuye akwenzela abantu bakithi. Siyabonga kakhulu uhlela selenzela abantu abasha, sithi siyathokoza kakhulu. Dlamini up, Dlamini up, Dlamini up, Dlamini up, Matapsi up, Matapsi up, Dlamini up. Siyabonga guys, kakhulu.